Senior,
Inkosi. Ngicela sibambe incwadi yeChronicles yesibili. Chapter 7 from verse 11 to 15. Yanibingelela bagcwele no sibonga ukukhona nini egameni likaJesu. Hallelujah. This Chronicles is speaking, chapter 7, from verse 11 to 15. uNkulunkulu uyabonakala ngokwesibili kuSolomoni. uSolomoni wahlala indlu kaJehova lendlu yenkosi. Konke okwangena enhliziyweni kaSolomoni ukwenza endlini kaJehova nasendlini yakhe wakuphumelelisa. uJehova wabonakala kuSolomoni wathi kuye, "Ngiwuzwile umkhuleko wakho. Ngizikhethele le ndawo ukuba ibe yindlu yokuhlatshela. Uma ngivala izulu ukuba kungabikho mvula, noma ngiyaleza isikhonyana ukuba sidle izwe, noma ngithuma isifo phakathi kwabantu bami, bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami, bakhuleke, bafune ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi, ngiyakuzwa ezulwini, ngithethelele isono sabo, ngiphilise izwe labo. Manje amehlo ami ayavulela, izindlebe zami zilalele umkhuleko owenziwa kule ndawo." Amen. Hallelujah. Sekwesa abantu tungezwakala alibamgama lenkosi. Sanibonani ekuseni. Okwambinya nje emakhanda wakho kodwa ungamncoma ugqoke kahle, unuka kahle. Noma ungamuzi unuka kahle sana sosho ukuthi unuka kahle. Hallelujah. Amen. Bazalwane, one before singene ezweni lenkosi, ngifisa ngizocela ubaba ase enikelisa ngidinga ama-blocks awu-1000. Niyezwa bazalwane? Udingani mfundisi? Yes. So amafunele kwami ngifuna ukwakha isitoro lapha emuva, so kubeka into zethu, ibhodo ezintsha, ama-instrument nawo benendawo yawo, i-hardware. Niyezwa bazalwane? Ngoba izinto zethu ziyalahleka njalo, masifuna sisebenzele sonke imfanele sihambe siyothenga okusha, sibe isikhathi sinakho. Niyezwa bazalwane? Kade ngizwa nje unkosikazi engibalisela ukuthi sasenama ungaqalisho uthole dona ngani.